Mnumzane singakusiza ngani namhlanje? Hayi ngiphoxekile. Uphoxa yini manje mnumzane? Ngiphoxa lo muntu engamthatha. Wenzani manje? Uthathekile nje. Uthathekile kanjani? Uyathatheka. Mhlambe mnumzane ngesikhathi umthatha khona wathatheka. Yebo, wathatheka. Wazizwa unjani nje? Hayi ngangijabulile. Mhlambe ukuba kathathekanga. Lokho hayi ngangiyophoxeka. Manje yini pho ekuphoxayo uma eba uthathekile ngoba wajabula ngesikhathi umthatha ethatheka? Ngoba sengamthatha. Awusafuni manje aphinde athatheke futhi. Yebo. Kodwa wena nje wamenza uthathekile. Okay mnumzane. Mhlambe wena yini eyenza ukuthi umthathe? Ngesikhathi ngimbona ngathatheka. Oh, wafika wathatheka wena, wasuyamthatha. Yes. Naye waseyathatheka. Yebo. Okay. Shuthi kwaqale kwathatheka wena kuqala. Bese kuthatheka yena. Shuthi nobabili unothathekile la. Hayi ngeke ngithathekile mina. Nakho nje nawe wathatheka wasuyamthatha naye wathatheka. Angeke ngithathekile mina. Cha phela wena uyilida yothathekile ngoba waqala wathatheka wena kuqala. Ngicela ukuhamba mina. Ngiyabonga. Okay mnumzane ungakahambi nje. Ungathini mhlawumbe uma engasethi naye uphoxekile ngoba wena uyithatha? Angilona ithatha mina. Nje wamthatha. Wena owathatheka. Ubani wamthatha kodwa? Mina. Uyithatha ke mnumzane. Hayi ngicela ukuhamba manje. Mana mnumzane ungakahambi uhlalaphi? Nihlalaphi? Emthatha. Ngicabanga ukuthi kuzofanele nishintshe indawo. Usho kahle siyeNewcastle. Seniyohlala eNewcastle? Yebo. Uzomthatha nini eNewcastle? Ngomhla ka-24. Umhla ka-24 soqala kwi-comedy show lapha eBlack Rock. Ngihamba naye. Niya kwi-comedy show noma niyohlala eNewcastle? Siyohlala eNewcastle naku-comedy show. Nizoqala nihlale kwi-comedy show? Yebo. Bese nihlale eNewcastle? Yebo. Okay. Sobonana khona-ke mnumzane. Angithi niya kwi-comedy ikonzo yendakhenge? Yebo. Sohlangana khona-ke for second session? Yebo. Awufuni mhlawumbe ahambe yedwa khona? Hayi bazomthatha. Okay mnumzane. Hayi shiqi-ke mnumzane. Ngicela ungiphe imali yamathikithi. Usufuna nokuthatha imali yamathikithi manje? Yebo. Anginayo imali ewuthathekile mina mnumzane. Ngawathatha kuphi? Hamba wathatha lapha eTicket Pro amathikithi atholakala khona. Uthathekile khona lapha. Mina anginayo imali ewuthathekile. Yebo. Kulungile ke mnumzane sibonane khona. Alright. Hayi shit.